Hey. Avela. Sobuyile. Sithando sami. Ngicela ukuthi sihambe siyolala embhedeni. Ngikhathele. I had a long trip. Oh, Harold akasalala embhedeni wakho. Usalala nami. Uri kanjani baby? Kukhona indlela esingazama ngazo Herod. Singa-adopt umntwana. Kumanje usisi wakho ukhuluma nama-social worker. Basethe appointment ukuthi sihlangane nabo. Phela. Mina ngikhulisa enye into esuka emasendeni enye indoda. Yiloko okushoyo. Phela sina 6 years wonke sishadile. Umntwana dolo lo. Ayikho into esingayenza. Ama fertility injections abodokotela abaseqophelweni eliphezulu inyanga imbiza ayilukho uhlobo esingalutholanga lokuthi sizame ukuthi kwenzeke umntwana but hayi namanje solo kunjalo. Manje ngisho ukuthi angikhulise ezinye izinto engingazazi ukuthi zibuya kuphi. Zokhula zibe yini? Manje usuggest ukuthi senze njani? Uwena umuntu onenkinga la. Mina ngi-right. Hawu, Herod, usho ukuthini uma usho kanjalo? Phela ngilate kumele ngiphuthume emsebenzini. Awuyidingi into yokuphuza? Cha, ngi-right sisi. Okay, ngicabanga ukuthi singakhuluma ngendaba yenu ye-adoption. Ngikhulumile nomngani wami. Uthe kuzomela ukuthi wena noHerod nihambe niyohlangana nama-social worker. Then uma ukuthi banithandile, nizobe seniyakwazi ukuthi niyozibhekela nina umntwana enizomthanda. Ngiyazi ukuthi yonke lento le inzima futhi izothatha isikhathi eside. Kodwa ngizocela ukuthi uzame ukuba patient. Ungalahli ithemba. Angeke sa-adopta. Sikhulumile ngalento sinoHerod. UHerod akafuni umntwana womunye umuntu. Ufuna umntwana wakhe uqobo. Inzalo yakhe uqobo. Uyena usho kanjalo? Yebo. Futhi ngicabanga ukuthi ufuna nokungidivorce. Ubhuti wami angeke aze akudivorce ngenxa yokuthi awukhona ukumtholela abantwana. Uzongidivorce. Athole omunye umuntu ozokwazi ukumnikeza abantwana. Come on. Sobabili siyazi ukuthi ubhuti wami ukuthanda kangakanani. Uyiyo yonke into nje kuyena. Ngiyazi. Kodwa umntwana iyona into akayifunayo. And if angikwazi ukumnikeza, omunye umuntu uzomnika. Okay. Yazi ukuthi yonke lento le ngiyabona ukuthi uyithathe ngendlela e-wrong. Harold nje ukuthi udinga isikhathi sokuthi a-adjust kuyo yonke lento eyenzakalayo. Uyazi nawe ukuthi amadoda ane-pride futhi une-ego. So wena into okuzomele ukuthi uyenze ukuthi umsupporte nje ebese umnikeza lesi sikhathi asidingayo. Akusenandaba. Sengenaso isisombululo senkinga yami. UHerod uzoba ubaba kwingane yakhe. Angeke si-adopt. Kanjani? Uzothola omunye umuntu ozokumithela? Yebo. Kodwa sizoyenza ngendlela yami. Ngendlela yakho? Kanjani? Umzala wami wasemakhaya, uGugu, uvumile ukungisiza. Ngizomkhokhela ukuthi athwale umntwana wethu. Uzozala, akhulelwe, bese eyahamba eye emakhaya. Kuzothi uma kuphela u-9 months, abuye ezoteta, bese eshiya umntwana. Sho ukuthi nizokwenza i-insemination? Cha. Ngiyamazi umyeni wami. UHerod ngeke evumelane naleyo nto. Kuzomele yenzeke natural. Bazolala ndawonye. Bese yamitha. Wepela uyasangana ekhanda? Uphilile kahle nje impela ekhanda? Uyicabangisisile kahle kodwa yonke lento oyishoyo? Omunye umuntu wesifazane nendoda yakho. Uzothini labantu babekhetha ama-feelings? Msangano-ke nje lento oyikhulumayo. Umbhedo nje le plan lakho. Akusiwona umbhedo iplan lami. Icebo elihle leli. Ubulima nje lento oyikhulumayo. Ayinangqondo. Uthi icebo lami liwubulima. Wena noThapelo noThabang niwumndeni. Mina nginani? Anginalutho. Isibeletho sami sifile. Umshado wami uyabhidlika ngoba angikwazi ukunikeza umnyeni wami into eyodwa akayifisayo empilweni yakhe, umntwana. Usithathaphi isibindi sokuhlala la? Uzothi icebo lami liwubulima. Ekubeni ngizama ukusindisa into eyodwa enginayo emhlabeni, umshado wami. Yo, you are a selfish bitch. Uhambe kanjani mzala? Awu ngihambe kahle mzala yo. Oh, ngaze ngajabula ukukubona mzala. Ehe. Bona mzala. Ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi lento esikucele yona inkulu kakhulu. Kodwa ngiyabonga ukuthi uvumile. Was sambe. Awulambanga? Ngifile indlala. Oh sambe, sambe. Ngizokwenzela into emnandi. Don't prove me wrong, prove you right. Don't prove me Ngicela sikhulume. Ngicela singene ngaphakathi. My word is bond. We don't spit no lies. A daughter of the sun. Bheka. Angifuni ukulahlekelwa yilo mshado. Ubaluleke kakhulu kimi. Ubile umnyeni oqotho. Wangijabulisa. Nami ngifuna ukukujabulisa. Ngikunikeze umntwana. Since ngeke ngikwazi ukumthola ngokwami, ngithola omunye umuntu ozokwazi ukusitholela umntwana. Umzala wami uGugu. Ukhona la. Ima. Before uthi cha, linda umbone. Ithi ngimbize. Gugu. Don't prove me wrong, prove you right. My word is bond, we don't spit no lies. Nangu Gugu. U-perfect. U-healed, u-strong. Shayi 360 Gugu. Come alive at night. I like lace and I like braids. Uyena uGugu lo baba. Beta. Nginesiqiniseko sayo yonke le nto. Ngiyazi ukuthi kunzima for wena. Kodwa into engifuna ukuyazi ukuthi are you serious? Sithando sami. Ngifuna yonke lento yenzeke natural. Yikho ngizonishiya nje for i-weekend. Ngifuna ukuthi nikhulume, nijwayelane, nazane kangcono ukuze lento nizoyenza kahle. Ukuze naye ezoshesha imithi. Yazi, ngifila guilty ngayo yonke le nto la. Kahle kahle ngizizwa njengomuntu okucheatelayo and uyazi na angikaze ngakucheatela. Angikaze ngabona omunye umuntu wesifazane ngaphandle kwakho. Ungazizwa kanjalo. Ukhumbule lento siyenzela umshado wethu. Ngizothi mangibuya la Monday uzobe semithi ahambe bese siba right. Umshado wethu ube right. Kuzothi makuphela u9 months sobe sesinomntwana wethu. Kathi ngiyambona ehlupha la. Simshintsha ama-diaper engasilalisa ebusuku. Soba right. Bella, ngiyacela ukuthi ungayenzi lento le. Ngiyakuncenga ukuthi ungahambi. Nandi, at this point ngidinga umngani. Ayi umuntu ozongijaja. Kulungile ke. As umngani wakho futhi as sister in law wakho. Ngicela ukuthi ungilalele to. Ungahambi. Because awukwazi ukushiya abantu ababili bobulili obungafani endlini eyodwa for isikhathi esingange long weekend. Kuningi okungenzeka lapho ke. At least why ungayenzi ukuthi benze insemination ke? Because what if bakhetha ama feelings labantu? Uzothini? uHerod indoda eqotho kabi. Angeke ize yenze leyo nto kumina. Awukwazi ukuba nesiqiniseko ngento njengaleyo. Yazi it's clear manje Nandi. It's clear ukuthi awungifiseli izinto ezinhle. This past few weeks ulokhu uyangikhombisa nje ukuthi awungifiseli okuhle. Yazini sizoqhubeka nje kube usikwiza ngoba phela angikwazi ukukushintsha lokho. Kodwa mina nawe angiboni nje siqhubeka sikwazi ukuba abangani. Bella. Bella, Bella ngisiza wena lana. What I always wanted, I could never have it. Gone before I grabbed it, over before it started. No, I could never have it. What I always dreamed of, I could always see us. Shadows in the distance, watching from the fences, but I could never have it. Now the space between us laughs at all our hopes and dreams was. I a fool for my beliefs. My time stands still. Usuvukile? Yeah, sengivukile. Eish. Yazi phela le nto ongenze yona namhlanje eish. Ngiyacela ukuthola into emnandi ngale ndlela ewenza ngakhona. Nento ongenze zona. Yeah. Kodwa kusikhona nje ukuthi ngipheka mnandi. Unale connection nje khona. Wena uyizwa? Ngizwile. Kodwa phela into ebalulekile ukuthi senze into esiyizele la. Yeah, qiniso lelo. Kodwa ke bengathanda ukuthi siphinde. Mawukuthi uzela uzozama ukustopha le nto ubhela phezu kwayo. Ah, so late siswa. Sengoshaya i-round yesi-10 njengamanje. Yazi ukuthi awunamahloni. Herod Mkhize. Yazi wena into enginothise ngawo. Uyathanda ukufaka ikhadlana lakho ey'ndabeni zami. Tshela mina sisi, awunayo into ongayenza mhlambe ngesikhathi sakho? Wena ke uzama ukungitshela ukuthi yonke lento la ayikukhathazi. Ukuthi ulale nomunye umuntu wesifazane ukuze uzomithisa nje. Ungenaphi wena umthetho wakho? Le nto imayelana nami nomfazi wami. Indaba zami nomfazi wami. Angazi ke wena ukuthi ungena kuphi uma kuyilapho. Ngiyangena. Ngoba ngiyazi ukuthi kungani uBhele enza yonke lento ayenzayo. Wonke lo msangano awenzayo. Ingoba uyasaba. Usabela ukuthi wena uzomshiya. Uzama ukuseva umshado wakhe. Wenu. Wena wenzani ngalokho? Uthathe advantage. Kungani unqaba ukwenza i-alternative? Oh. Wena noThapelo ileyo indlela yanithola ngayo Thabang. Ningangifaki ke mina lapha. Mina ngishaya isinqo mina. Nasikhathi salento yena. Mapipe. Herod. Uyazi kodwa ukuthi sex into epersonal kangakanani? Noma manje uyenza nje. Lalela. Songidinile. Cela ungiyeke. Hlukana nje nami phansi. Into ongabe uyayenza wena njengosisi wami ngabe yangisupport. Lana ngizama ukuqinisa umuzwa kaMkhize kumnyama kubovu. Wena ke njengosisi wami ngabe uyangisupport kodwa kunaloko ngigxekela phansi. Angitshele sisi. Yini unganaki umshado wakho? Ngoba kubunake wona ngabe uthaphela zanga la no secretary. Goodbye. Yini? Kwenza njani? Leza ngisafuna uhambela. Serious? Yeah, ngifuna sahlala la. Ayi. Angicabangi nje ukuthi uBhele uzokuthokozela lokho. Uyazi ukuthi wena ma ungahamba ungahlanya. Ngendlela nje sekungakhona songingenele nje egazini angikwazi ukuhlukana nawe. Wena akufuni lokho. Ngiyafuna. Then it's a done deal. Uyahlala. Manje uBhele uzokwenza njani ngaye? Khuleka ngaleyo. Uzodila nami. Wena nje kuphela okumele ukwazi ukuthi uyahlala la. Feels like a rebirth. I don't wanna lose this high, wouldn't wanna lose this high. I just wanna make me yours. Yeah. Yazi abanye abantu nje bobo. Indlela. Hayi no ziyabuya. Awu. Awu. Yebo. Yebo. Ayikho. Hayi. Bella. Sobuyela. Ay. Sithando sami. Ngicela ukuthi sihambe siyolala embhedeni. Ngikhathele. I had a long trip. Oh, Harold akasalala embhedeni wakho. Usalala nami. Ori kanjani baby? Yeah, futhi okunye uGugu sizohlala ekhaya. Sambe bebe siyolala. Sosala udla ama grapes. Sala udla ama. Nginibizela kule meeting ngoba kunesizathu. And I have 3 items for nini okumele niwezwe namhlanje. Item number 1. Le envelope engiyiphethe la i-life insurance yami. Engiyenzela ukuthi mhla uNkulunkulu engikhumbula kuleli zwe ngiya koyisemkhulu. Nisale nibona. Kuno 5 million la. Ozogada nina. Item number 2. Sengicabangela uGugu uzoba umfazi wesibili. Ngiyamthatha. Kangabe manje bomalume ababhizi nje nama negotiations. Wakhe. Kanti ke sengiphetha nje oku number 3 loyo. Bella. Sengikutholele iflat edowntown. Laphana kune-furniture yonke. Uzothola konke okufunayo la. Isizathu-ke sokuthi ngikususe la duze noGugu ingoba ile toxic attitude onayo. So ayikho healthy for ingane la ikhulelwe ukuthi ningahlala nonke. Ngakho ke edowntown yonke nilungisekile ungasabi. The meeting is over. Wena ukhetha ukuthi kube kanje. Lo mshado wethu. Ngakho bengekho enye indlela engayenza. Yabona lesi simo esesikuso manje. Sekho ukubuyela emuva. Gogo ngiyamthanda. Kumele ukuthi umukele. Ngifuna ukuba nenqubekela phambili naye. Abe omunye usenhliziyweni yami. Nowakho umuzi. Manje angazi ukuthi uzohlala noma